Ngiyalibingelela ibandla likaNkulunkulu egameni likaJesu, igama eliphezu kwamagama onke. Namuhla nje sizodumisa kafushane sithi bayethe kuye. Noma ngisebenzisa i-laptop asisho sithi babaze kaNkulunkulu abantu bonke mabasho njalo babaze kaNkulunkulu abantu bonke mabasho njalo. Iloko nje nginako sithi babaze kaNkulunkulu abantu bo mabasho njalo.